Yes, no, that's beautiful. Yes, sisokhosini FM kulaba bangilaleli. Ngazi khona nabase-Afrika lana bakhala kodwa bathi please khuluma isingisi. Ngithi no angikwazi ngisokhosini. Hayibo bana AI lapho Meta. AI ashintsha isizulu. Awashaya uMeta bona hey. Uqinisile Mam Lady D. Wena othi angikhuluma isingisi faka uMeta lapho. Uthini le? Northern Cape aludlala ukhozi. Okay, so, Northern Cape, we know DSTV 817. All right. Okay. Now, Mam Lady D, ngiyafisa ukuthi ngicorrecte le part ngisheshe ngaphuma kuyona yatshwala ngoba ngiyazi ukuthi khona sebezothi uthe udokotela singawuyeki utshwala. So, bokuthi ungathi uma kade wenza into kakhulu. Uma kade uphuza kakhulu, uphuza every day masuthi siyawuyeka. Kunaloko ehlisa isikali mhlawumbe uthi hayi ngijokwe ngishaya ngama weekend kuphela, but also each time uzophuza phuza amanzi qala. Even if yona drink awukwazi ukuphuma kuyona, drink ilula ukuthi uphume kuyona, but phuza amanzi kuqala before uzodla uzophuza anything. Kukodwa lokho kuzosiza ukuklina izinso zakho, kuyisitho sethu sesithathu esikusiza ukuthi udetox umzimba. Nawo ke amanzi Mam Lady D ungavele nje wagagamela ushaya u2 liter at one time. Uma sithi phuza u2 liter noma u3 liter ungavele ushaye konke ngesikhathi esodwa. Sisho ukuthi phuza kancane kancane usuku lonke kulo 24 hours, all right? Ngoba naku kwaphuza kakhulu akukho right Mam Lady D kakhulukazi waphuza kakhulu ngesikhathi esodwa. One of the things ezokwenza lokho esiswini uthi uma waphuzile amanzi kakhulu umzimba ufunani ngoba phela awukwazi ukuthi usheshe uye kwizinso nazo uzosinda ifese emaningi kakhulu amanzi. Umzimba uzozama ukuprotect isystem uzofuna ukwakhipha ngenhla. That is why uthi noma uphalaza uphuza amanzi kulula ukuthi abuye ngenhla ngoba amanzi masuwaphuzile akha inose. But kakhulu once waphuza kakhulu amanzi Mam Lady D ahlisana lento kuthiwa isodium okugesi wegazi lakho nokuthi izinto zikwazi ukuxhumana nokuthi umzimba wakho ukwazi ama-cells akhulume namanye. So amanzi yebo mahle, but nawo angabi ngoba uthi amanzi mahle suvele nje wena uwaphuza kakhulu Mam Lady D. Ngoba kugcina ukubanga ikhanda by the way lokho uzogcina suba nenkinga yekhanda and omunye bene confusion ubona ngathi uyadideka kanti hayi lo ngqondo kawena nagcwele kalomanzi. Okay, once amanzi abamaningi. So yonke into yenze ngestep ngendlela. If amanzi uzowaphuza kahle nje ngebeat azolisolva ikhanda lelo, azosolva kwa BP leyo, azosolva ema cramps nezinkwantsho ngoba sometimes kuba nama cramps nezinkwantsho Mam Lady D so usho ukuthi sokune acid ke manje siyayakheke kuma muscles akho. Asuke ibangwe yini? Mhlawumbe wena manje njengoba uJanuary uzojima kakhulu. Nakhona musu ukujima kakhulu because the most ujima kakhulu ama muscles akho kukuhle kunjalo ukujima. Ama muscles akho azokwakha iacid okuthiwa lactic acid egcine sikwenza ukuthi ube nezinkwantsho ube namajaqamba so ilapho sengena khona ngamanzi ukuthi if ukuthi uyajima kakhulu hlala uphuza amanzi kuze amanzi ekusize ukuthi ukline leyo acid leyo ngaphakathi emzimbeni wakho. All right? So uyabona ukuthi yonke into idinga ibalance Mam Lady D kuhle kodwa kwenze ngebeat kwenze ngestep. You know, ngibona abantu even belalelo dokotela baka TikTok ukuthi angathi uzothi nawe udokotela cha ngudokotela mina ofundile. Abafundile cha kukhona umunye uthi uyambheka yazini akathi noma umuntu esho into but ukufana ama credentials ubani unayo ni right ukuthi ayisho leyo nto MBCH or MBCHB or ngesikhathi kuma comments ukumbuze into scientific nje ubona lo muntu uyayazi lento yakhe uyabona ngoba baningi abantu abadayisayo ngemzimba yabantu uyabona izinto lapha ku TikTok so badayisa ngemizimba yabantu. So uyadayisa ngithi yena because uzokwenza imali kodwa umzimba wakho uzoba nenkinga ekugcineni and udayisela wena enwe ngomzimba wakho. Yes zikhona eziningi into ezi right Mam Lady D but nje yonke into ithathe kanti nosawoto omncane nje yabo ithathele pinch yasawoti Mam Lady D. So mase Mam Lady D angazi soqhubeka emva kwendaba fusihle. Oh okay mase Mam Lady D kube khona usiyazi sonke ukuthi ingqondo nayo on its own iyakwazi ukuthi kube nesiqwashalala nje ngokwaso sokuthi uyasindwa ngento odlule kuzona. Why uqonda khanda uyangazi nje ukuthi ngiyamqwasha. Okay so auntie khumbula ukuthi ngoDecember
usuke ziningi izinto yindaba lozo excited kumnandi so ama hormones akho emizwa asuke ephezulu ayehla yenyuka yehla phezulu ngoba uDecember ngoJanuary isike nemizwa yakho iphezulu so kuba lula ukuthi nakhona ungehli ungapholi imizwa yakho so kukuwena ukuthi yenza izinto wena ezizokwehlisa ukuthi uphole imizwa ukuthandaza by the way ukuthandaza Mam Lady D it's proven ukuthi iyakusiza engqondweni kodwa ngizokusho lokho ukuthi kanjani emva kwendaba ngiyakuzwa